Lalelani ebusuku mangilele, whatever I'm doing, it's being controlled by my ancestors. Yonke into engifika ngizoyikhuluma la icontrolwa idlozi lakithi omkhuluma nikiniki. Angiyikhulumi into uma lingakavumi idlozi. Ifight ngiyicelile mina ngoba kunekhehle lifikile lathi selidiniwe. Akwenzeki ifight. Ibese ibuya ke le fight ngathi ayenzeke. Ungangicela ungichallenge wena uthi uyangichallenge because idlozi lakithi alikakhethi. Kunabantu elizobakhetha. Uma ngilele indoda engiyobhekana nayo, indoda esebenza ngemoya nayo, spiritually nayo. Le ndoda engiyobhekana nayo inamandla nayo, ngamandla ngendlela yayo, amandla wayo. Engikuprovile lokho ndlela thizeni. Ngase ngithi no, ngcono siye ezandleni, siye emandleni. Siqale sibambane, sicheckane ngoba spiritually noma physically cha ngifuna ukuyokuzwa amandla ukuthi angakanani. Ngaphahla izolo ebusuku. Manje ngibuka kanje niyabonga imumbi nginobuthongo. Ngaphahla ngakhuleka ngathi Nkosi. Ngimncane ngokweminyaka. Ngifana noDavide. uDavide uthi mayiyobhekana nempi kunabantu abaningi abambukayo bathi Davide umuntu oyobhekana naye isikhondla khondla. Iskora umuntu oyobhekana naye unama records. Umuntu oyobhekana naye ubulala abantu abaningi. Kodwa uzokwazi into obhekana naye uGoliathi. uDavid uthi anginandaba noma yini. Kodwa mina ngiyaya phambili. Izolo I went to my God. Ngaya kobama uNkulunkulu. Ngaya kwabami ogogo ngathi bogogo sengikushilo lokho ente ngikusho. Kodwa uvalo luyangishaya, ngizwa ngishaya uvalo. Kodwa ngizophahla ngizocela kunini ukuthi bogogo bochiya mtolo ake nihambe nami manje. Angisahlehli ngiyaphambili. Uma kumele ngife ngicela ukufa kodwa ngifela lamandla wami. Batho gogo lalela Khehlelezi. Uyakhumbula ukuthi awuzalwa nguKhehlelezi. Ngathi ngiyezwa mkhulu. Bathi lalela ke. Uyakhumbula uAbraham mayinyukela entabeni. Mkhulu ngathi ngilalele. uAbraham wenzani? Ngathi mina uAbraham unyuka nendodana yakhe. Mayinyuka nendodana yakhe unyukela entabeni. Mayifika indodana yakhe iyambuza ukuthi baba siyowenzani laphana? Uthi kunomhlatshelo siyowenza, sifuna izinkuni. Ithi indodana baba umhlatshelo ngiyawubona. Izinkuni ngiyayibona yonke into kodwa kunento eyodwa eshodayo. Kushoda umhlatshelo. Angiwazi ukuthi uphi. Izwi lakhuluma noAbraham. Malikhuluma noAbraham izwi lithi umhlatshelo uzoba yilo mntwana. Izwi likhulume noKhehlelezi. Lathi Khehlelezi hambolwa ulwe noSamson. Ngathi baba ngiyena umuntu wempi. Mina ngiyena umuntu wempi, ngumuntu othandazayo, ngumuntu osiza abantu. Abantu abangazi njengesixhwanguxhwangu. Angikaze ngaba isixhwanguxhwangu. Angikaze ngalwa nabantu. Kodwa Nkosi usungithuma kanjani mkhulu kulento ukuthi nyolo wathi umkhulu sengithumile. For the fact that I trust the spirit, ama-powers enginawo ngiyawathemba. Ngathi it is fine and it is well. I will do as I'm instructed. Ngathi ngizoya. But ngihlonipha imoya. Ngathi ngizohlonipha ngizoya. That is why izolo I was required ukuthi ngiyohlaba iqhude empophomeni bese ngiyangena empophomeni ekseni ngo3 ngoba impi engiyobhekana nayo ayilingani nami inkulu ngendlela eyisimanga kodwa kumele ngiyoyiface. There is a question engiyibuze lapha empophomeni. Ngathi mkhulu uma izinkunzi ezimbili zizobhekana enye nenye iyakhuluma enye kodwa kunegama elikhunyulwe elikhulunywe ile ndoda. Uthe
akalwi makunganagazi mayizolwa kube negazi ufuna angiqede ngathi ngiyesaba ngizuvalo bomkhulu lento eningithuma yona ngizokwazi yini ukuyenza wathi umkhulu kimi sithe mzukulu hamba sesikuthumile ngathi mkhulu ngiyaya kodwa kunabantu abangathandi ukuthi ngiye ngakhuleka emfuleni ekseni ngo5 ekseni ngo5 I didn't invite anyone angicela ngamalungu ebandla angicela I was alone emfuleni ngikhuleka ngithandaza ngiphahla ekseni ngo5 kufika ugogo wasekhaya koma wami wathi lalela mzukulu lalela njengamanje siyakubona uzoyenza lento futhi uzonqoba kodwa stop omkhulu abafuna uyempini abasekhaya kobaba wakho ababe nempi ababengafuni ukuthi kuhlalwe phansi ukukhulunywe kodwa sesifikile thina zalukazi sizothi kuwe stop yima ngathi bogogo ningimiselana ngoba mina ngisabi mina Jimmy insimbi mina bathi no lalela lo muntu sesimhlolile kakhulu simhlolile kakhulu sajula masimhlola sathola ukuthi imimoya enisebenza ngayo ayifani kodwa icishe ifane kodwa ayifani dladla bayeke bahlohlane but umuntu sengifuna ningaphazamisi ngicela ubayeke laba abahlohlayo ngifuna mina ukuthi nizwe egcineni bese ngiyanitshela ukuthi fight ikhona noma ayikho I know ukuthi abanye sebeconcludeile uyasaba lalelani nginitshele ukuze noma ngiye ringini kodwa ngibe nginitshelile wathi ugogo kimi sihlola into eyiningi sihambile saya endlini yakhe safike khona endlini yakhe safica igodlo ezimbili uma sicheka lezi igodlo unesi1 esisichekile la khona ngifuna nimsherele le video nimtheke manje angwazi umuzwa wakhe angaze ngubone bathe kimi kunezigodlo ezimbili ngiyazi uzongena ahliphiza kunandaba kunezigodlo ezimbili esi1 angathi ibridge side umgodi ushona phansi kumnyama side siyogudla ngasephulu esi1 illa afika ahlale khona nomuntu phansi basebethi kimi lo muntu uyinkosi emoyeni yakhe meaning is a king emoyeni yakhe hambisana asebenza ngayo uyinkosi futhi ngeke uzumphikise nawe mzukulu sikugcobile uyinkosi kweyakho imoya ngathi mkhulu mosi lo muntu mayikhuluma uthi spiritually ukhuluma ngaso uthi uyinkosi ngapha uyinkosi uphethe ndawo zonke bathi kunezinto ongeke uzifunde useyingane iminyaka yakhe mingaki eyakho mingaki ngathi mkhulu mina August bengithena 35 years bathi yena una 43 so yakushiya uBhuti omdala kuwe so kunezinto kumele uyiunderstand ukuthi kumele uhlale la ulalele uthule ubuke bese uyafunda ungathatha amakhehlo oqala afika khulume bese nawe uthathe phezulu kunekhehle elidiniwe lasekhaya kubo kababa ngikhuluma ngabantu bakashezi osikananda yibo laba bafike badinwa bathe mabedinwa bathakiwe enkundleni ngathi mina okay laba basekhaya komama bathi sikuvale umlomo wena 4 years sathi thula hayi ukuthi siyekile leyo mpi thula vala umlomo wakho sikuvale 4 years that is why sakuthatha sakugcoba sakubeka ebandleni
sathi faka ukhololo ngoba kunezingane oyikhulekela zisinde. Kunezingane ozoyikhulekela zisinde. Imagine uyi-archbishop, uyi-founder yebandla isithelo sika Jehova. Usuya phezulu yolwa, bathini labantwana obathandazelayo? Imagine yolwa, uthini uLilitha mayibona, uthini uEmihle? Bathini omakoti? Usulwa phezulu. Kunezinto okufanele ukuthi ungazili kodwa udedele thina sidlale indima yethu. Ngathi bomkhulu mina sengiready. Bathi zokulu. Understand imoya lwamuntu ngokwendlela ahamba ngayo. Ungathathi ngoshukela 4 years uvalile umlomo. Bekuyoba yini ukuthi uvale futhi? Maybe bekwenze ukuthi unyaka wakho lo wokunqoba impi. Yes, fight was proposed by me. But at the end of the day, I respect my kids. I respect my wife. Ngihlonipha nabanye abantu ababuye eceleni kimi. Abathi, this is not for you. So, in this case, to those abathanda the instigation, abathanda impi, cha, angeke ibe khona impi. Noma ngahamba yena ayishaya isifuba bathi winile. It is well. It is well. Uyabona mawudiniwe ukhuluma noma yini. Ukhuluma noma yini mawudiniwe. But I'm here to say kubalandeli bami abaphinde futhi babe ama advisors wami. You've managed to advise me for 4 years. Ngizokhuluma nomakoti bami who managed to advise me for 4 years. Bethi thula. I owe them an apology. Ukuthi ngizoxolisa kubona. Ngithi I'm sorry for ukuthi nginganilaleli izinto engikhulumile ngikhulume noma kanjani. I am here to say, let those who are saying I'm a coward, that's fine. Let it be. Let it be. I'm a coward. But I'm here to fix my dignity. Ngizolungisa isithunzi sami ebandleni lesithelo sika Jehova lonke jikelele. Johannesburg, Mtuba, Swaziland, Zimbabwe, Botswana, Thekwini. Ngizolungisa isithunzi sami. Maritzburg. Eyingane zami ezingibone ngenza ivideo ngikhuluma le nto engikhulumini. I withdraw my words. I withdraw my words. Kuzokwenzeka ngelinye ilanga ngisukume ebandleni ngishumayele. Ngithi uNkulunkulu uthe ungabuyiseli okubi ngokubi. Yini engizobe ngishumayela kubantu makukuthi mina ngibuye ngibonakale futhi sengilwa. Kizothini? I don't mind ukuthi ngithukwa abantu abawu 2000 but about 7,000, but that was a great decision. I'm trying to say to you guys, I was waiting for my ancestors to confirm because I knew people have been emailing me, people have been WhatsApping me, but no. This is unlike you, Khehlelezi. Lo muntu ofuna ukuyoqondana naye wena useyingane 35 years, lo muntu una 43 years. Beside ukuhlala kushaya. It is well. It is well. It's fine. Niyeka kushaya. But ngelinye ilanga naye uNkulunkulu uyofika ngakuyena. Niyamkhumbula uSawuli wayibulala amakholo. Ngelinye ilanga uthi mayisuke kwelinye izwe ezweni laseDamaseko.
uNkulunkulu uthi kuyena, Saulo ubahluphelana abantwana bami. Sizokhuluma nawe Saulo, ubahluphelani abantwana bami. Lithi iBhayibheli kwafika unyazi lwezulu lamshaya, lwathi kusukela namhlanje usewuyena uSaulo usuwuPawulo, uyoshumayela izwi lenkosi. Ubahluphelana abantwana bami, from today uyoba uPawulo, uyoshumayela izwi lenkosi. So I'm saying kubo kwagwala asikho isililo, emzini wekhawadi akukhalwa, but emzini weyiqhwaga uyakhalwa. Number 3, I am here to say, guys, ngiwumuntu uSathani ngiyavuma ukuthi usebenzile kimi. I'm a father. Uma ngithi father, uma ngithi father weingane ngubaba, not ubabayi, ngubaba pure 100%. Bezingena induku ngithuka ngenziwani tarnish bonke abantu ku TikTok, they've been creating content about uKhehlelezi. But one thing about me, I decided to shut my mouth. But Khehlelezi now unecala elingweba edlozini lami. Unecala wena Khehlelezi ngathi mkhulu elani. What you disrespected baba womuzi. Awumhloniphanga. Ngathwasa ngayalwa mangiphuma. Ngayalwa. Kwathiwa kimi akekho umuntu omnyathela alale khuleka noma alale khala inyembezi ngawe. La uhamba khona uyohlonipha abantu noma kuthiwa bekushaya kanjani, kodwa idlozi liyosukuma likulwele. Ungayithatheli izimpi wena. Kunento engayihloniphanga. Let me tell you the truth. Igubhu engithi mangizakha ngibuye ngikhuleke kube noNkulunkulu ngaphakathi kuzona. Omunye umuntu angayi-understand athi uthini manje. Ngithi lalela igubhu engithi mangihlanganisa bese ngibuya before ngizifaka amafutha ngiyikhulekele. I pray for them. Ngithi inkosi ngeke yisebenze mangingayikhulekelanga. Ezinye zazo zicomplainile. Oyinyanga ongilalele manje ujulile uzongizwa. Deeply zikhalile, zakhala inyembezi zathi asikwazi nje. Asikwazi nje. I had to go izolo empophomeni ngayogeza, ngayihlambulula ngamagama aphuma emlonyeni wami. Wathi no. Asikwazi. 4 years we've been protecting you. If ever lo muntu bekufanele destroy, if ever lo muntu bekufanele lenze in, it was supposed to happen, but for the fact ukuthi besikhona akwenzekanga. So why yini le ekwenza ukuthi wena usukume ubaba womuzi ungamhloniphi? Ngoba egcineni akekho ongaboni ukuthi uyakulwisa. But why ungathuli? Why ungaqhubeka ungathuli? Tell us, yini le ngaka ekwenza ukuthi udecide ukwenza ivideo? Because ukushayela useshaya abanye. Why ungathuli ubone ukuthi senzani? Because uNkulunkulu uyashesha ukuzwa aphuza uphendula. Are you not preaching that? Engayiboni ukuthi ya. Sengikhuluma ngomuntu onomoya, umuntu onedlozi. Idlozi linokuquestion izinto, likhiphe, idlozi likhiphe esigodlweni lithi samba. Uye empophomeni uthi mawufika uhlale noma esizibeni uhlale. Lithi ngena ngaphakathi ukungene, ukhuleke uthi mawukhuleka bese kufika isikhathi la ukhuluma khona nedlozi noma ukhuluma noNkulunkulu. Athi uNkulunkulu ukwenzelani lokho? Why are you doing this? Ukwenzelani? Right now abantu abanomqondo omncane abanganayo way forward, they will say you are a coward. It is fine. I'm a coward. But let me tell you, a real man will protect his family and think of the feelings of those who loves him more than him. I care about people ama emotions wabo abangithandayo than the enemies. Just imagine if ever bengivuma ukuthi kuyoliwa, yimina ngiyolwa, ngiyoshaya amanqindi.
Imagine the anger of the people abazohamba bayo attenda bayobuka leyo nto. I-anger yabo abanayo ngizothi uking ngoba batheka emoyeni yakhe ahamba ngayo. Uyinkosi emoyeni yakhe, but ngokwangapha esigodlweni sami nami ngiyinkosi. Kwathiwa hlonipha izindlela futhi ungaklashani nazo. Uma bengihamba ngiyolwa naye bekuzoyenzakalani ngabantu abazobuka? That is the first question. Ngiyolwa ngifike stage ngene okokuqala ngiyoma phezulu lapha ngilinde yena. Uyangena naye uzolwa nami. Do you think ebezofika edlule kuba kuyifele zami? Ebezofika lapho. Lithini izwi esilishumayelayo? How are we going to preach and sizobaphendula kanjani? Abantu sobaphendula kanjani babuye bazojoina ibandla sibe thina sihlulwa into simple to accept whatever. Come, I tell you something. One day ngishumayela ngembongolo. Imbongolo beyaziwa ngento ngelinye ilanga imbongolo iyathathwa iphoswe emgodini bese kumenyezela yonke indawo kuthiwa lalelani nonke abantu abahlala la. Okungcolile konke uma ninakho udoti niwuthathe lolahla kulwamgodi niwulahlele kulwambongolo. uKhehlelezi ufike kwambiwa umgodi. Kuthe makumbiwa umgodi uKhehlelezi wathatha uKhehlelezi wafaka umgodini kwatshelwa abantu kwaze wanikwa igama wathiwa uSigujana. Nize konke okubi okwenzakalayo noma okubi enikucabangayo egameni lobunyanga nihambe niyokuphosa kuyena. Ngitshela ukuthi 4 years mina ngumuntu ngifana nomuntu ophuma ejele. 4 years bakhohlwa into eyodwa ukuthi yonke lo dota abawuphosayo bafike bephosa iplastic lesinko baphosa amapampers konke imbongolo uthi lo muntu yayithinta itha amadlebe kanje ibisinyathela ngeenyawo. Bakhohlwa abantu ukuthi lo dota abawuphosa kumina ngiloko ngiyawunyathela ngemaphezulu kwawo. Ngenza njani? Ngiyanyuka. Ngenza njani? Ngiyanyuka. Udoti abantu bekungcwaba bekulahlela konke okubi bayakhohlwa ukuthi udoti uhamba ujoin inhlabathi unyuke. Ngelinye ilanga babona imbongolo isiphumile emgodini ihamba ngaphandle ngoba udoti kade beloko bewuthela usulingana nani? Usulingana neground. Let those people bury you. But bakhohlwa into eyodwa ukuthi zonke izinto abangayikhuluma zonke into abangazenzani but lowo doti lowo ngelinye ilanga uyonyuswa iwona. Believe me. Ngihlonipha ibandla, ngihlonipha abakhokheli, ngihlonipha omakoti bami, ngihlonipha izingane zami, ngiphinde okukhulu kakhulu ngihloniphe umfazi kanzama ukuthi sengikhuluma amagama njena uthini futhi ungibuka kanjani. Oh yobe kulwa mama engukhulumile ngiyazi ukuthi ngikhuluma amagama azothi maye ngibuka ethi ngaze ngamnyanya lo muntu. Xolisa kakhulu mama. I'm so sorry. I won't lose nothing. But ngibuka isithunzi ngiyazi ukuthi mina umkhwenyana wakho ukhuluma izinto angekazi ayi reverse amagama angekazi ayi reverse anganankinga wa reversile aka reversanga ayikho into engakhulunywa ngoKhehlelezi. But one thing about me, I'm a humble man. I don't have to explain myself. Umuntu oseduze kwami bonke abajiyele uKhehlelezi iqiniso lithi bayazi ukuthi ngeke ngabasiza kuphi. No matter bangakutshela bathini ngoKhehlelezi bayazi ukuthi ngeCovid ngenzeni. iMK yalazi iqiniso likaKhehlelezi ukuthi uKhehlelezi uyithatha iMK wayibeka phi. Osoma business abancane bayazi ukuthi ngibathathe ngabasaphi. I am not here coming as a coward. Angizile la nje angathi ngiyigwala anginandaba. But ubaba ongikhulisile stepfather sami umoyo uthi kimi angikhulisanga mfana ukuthi udelela abantu abadala noma kuthiwa lo muntu ebekuthuke kanjani ukuthukile impela 4 years bese kuzwele emndenini but asikaze sikukhulise kanje.
ukuthi ucele umuntu ongubhuti wakho umcele esitikini ukhuluma amagama abuhlungu ukuthi ulalwa abafana. Hayi mfana, asikukhulisanga kanje. Ngithemba ukuthi umndeni wami la ukhona uyawubuka lo live because they've been waiting for this. Ngithemba ukuthi omakoti bami bayawubuka lo live. They've been waiting for this. I am so humbled. Kuze kwaphuma amagama emndenini bethi usuyaphuza yini ngoba sikwazi ungaphuza utshwala, sikwazi ungabhemi insango, sikwazi ungenzani. Yini leyo ikhulumile? I am here to humble myself. Yaxolisa ngithathe ngilukuluku ngathatha ngenhliziyo. Anginandaba yena ukuthi kuyena kufike kanjani. I know uzothi ngwinile nabalandeli bakhe bazothi uwinile, but mina for my fans abantu ababukayo njengamanje ngiphinde futhi abalandeli bami ababukayo akade bengu-WhatsApp, abanye besenda ama-email, abanye befona be-worried about this. I humble myself and ngiyanilalela into enishoyo. Yaxolisa kakhulu. Ngiphinde futhi ngeke kubalandeli bakhe. Ngoba isikhathi esiningi half of abalandeli bakhe cha abalandeli bami abasuke kumina abane-anger. Wena wabona abantu abasuke kwi-ANC bene-anger bezojoyina u-MK. Labo bantu as an organizational party we must be very very careful ngabantu abasuke benjalo, because they didn't come to join the organization for the sake of loving or the organization. They came to join for anger. Kufana nentombi ezoqoma kanti ubuthandana nomngane wayo lentombazane ayiqomanga ngoba ikuthanda kodwa izokugcwalisela ukuthi nami ngizokhokhisa. Kunabantu abasuke la bebe abalandeli bami bahamba bayojoyina bathi sizolandela indoda ngoba ishaya umuntu, siyayithanda le ndoda. Listen, nginomphako wenu nani, ngine present yenu. Ngizoxolisa nakunina zitha zami ngoba phela I regard you as my enemies. Ngizoxolisa kunina kakhulu. And futhi ngizosho ngithi cha, umakhanda oil qhubekani nothenga. Konke bengikukhuluma mina bengikukhulunyiswa kudina ngoba nami ngumuntu, nginezithakazelo, nginesibongo. Ngiyaxolisa kakhulu, ngehlela ngezansi. Nawe futhi kade usuyiphethe imakhanda oil uthi cha isebenzi lento uKhehlelezi ushilo. If it means after this live I need to pray uyibambe kanje ngesandla sakho, I can do that. I'm so sorry. Beniqala futhi ngicabanga ukuthi benigcina ukungibona ngingalula hlobo ngikhuluma ngale ndlela. Ngiyaxolisa kakhulu futhi ngiyazehlisa. Uyazi unenye into engeke niyazi. Uyobukeka njengesilima noma ngiyaxolisa. I'm sorry for the words. Uyobukeka njengomuntu ignorant if ever all people are accepting the apology, but wena uqhubeka ukuthi ngeke uhluliwe. In other ways, ngesilungu ulo muntu esimbiza ukuthi you are an instigator. You are an instigator. Kahle wena you are perpetrating udlame. Angithi phela kufanele ngibuye ngihloniphe nokusebenza kwamaphoyisa. Ngibahloniphe. Ngoba lelo langa bekufanele impela kuma ama-service kwezinye indawo kunga-service kuzobukwa abalandeli bami ukuthi abali nabalandeli bale ndoda uKing. Bekufanele kume yonke lento okufanele ngiyicabangele nayo yonke lento. Number 2 guys, singakukhohlisi lokuthi I'm a social media influencer. Abantu bayangilandela. If you are a leader, you must lead by example. Uthini kubantwana abafundayo esikolweni. In other ways, there is no solution. The solution is about physical fight. Nginyanga well experienced. Sengasho na yathini, but ngiyaphinda namanje ngiyakusho lokho. Eyinyangeni zonke. Cha nginkunzi. Lokho ngikusho ngingasabi ngiyinkunzi. Noma ungaze ube nemali ube njani, zonke futhi zikhala ngaphansi. Ngiyinkunzi. Ngokuhlakanipha, ngokustrategize izinto, nestyle, ngokufika nezinto, ngafika no social media ngoku introduce enyangeni.
At now use it. Even though manje abasawusebenzisi ngendlela, they are misusing it because they are using the social media to attack each other. Ngihlonipha ubaba uMsholozi, ngihlonipha uZuma. Uthi mfana wami into esikufundisa yona uyicomrade angithi wena. Icomrade sithi high discipline, of which ngiyasalute ama-comrade. Nginizwile futhi ama-comrade angithandile, ama-comrade abuyile kimi, abuya kimi athi no. Khehlelezi ibonile ifight ezoba khona, but siza kuwe. Siza kuwe ndoda ngoba siyayazi intelligence yakho kwi-organization ye-MK. Siyayazi. Siyacela mfowethu. Nginizwile ma-comrade, nginizwile futhi ngiphakamisela phezulu izandla. Ngikhuluma as a father. I'm taking this podium as a father, standing here in front of South Africa, fixing. It doesn't cost me even 20 rand to say South Africa. I'm so sorry about that. Because I'm showing the fatherhood. If you'll say, oh, vele seshayekile, it's fine. Muzwa semhlangu udliwe, it's fine. Trust whatever, believe whatever that you wanna believe. But what I know is, ngenzela life kwamanje kwami, ngikwami ngihleli kwami emhlangu. So believe whatever you wanna believe, but I'm respecting my clients. I've got potential clients, respected clients. Abangithintile, akade bephathisa imiyalezo, but we are worried. We know mkhulu ukuthi makungathiwa uyolwa, you will win. But what about isithunzi sakho? What about mkhulu okusebhayibhelini ukuthi kumele sihloniphe abantu abadala? Lo muntu, you like it or not, Khehlelezi, he's a big brother kuwe, uBhuti omdala. uBhuti omdala. So it's fine. Akaqhubeka alwe. I just don't give a damn. Akaqhubeka alwe, but from what I know, ngiyindoda ekhuliswe ngokuhlonipha omunye umuntu. Lithi iBhayibheli uma kushaya kulesi sihlathi menze njani? Minike lesi shaya. It's fine. Kunabantu abazalelwe udlame. Abantu abazalelwe udlame umbona nokukhomenta kwakhe ukuthi lo uzalelwe udlame, because the other thing anayo akana kuyahlupha ukuhamba nomuntu ongazazi ukuthi uyapi noma onganayo ifuture. Kuyahlupha ukuhamba nomuntu onganayo ifuture, ongazazi, umuntu ovela decide namhlanje athi ngidonsa isibhamdubule, and then after shooting kwenzakalani ngefamily yakho, kwenzakalani ngabantu abakuthandayo. Do you know ukuthi uhlukumeza abantu abakuthandayo because you are more worried about your feelings? So I'm respecting my, kunabantu mina kade benami izimpi ezinkulu ngibambile namanje basahleli nami. They are called loyal clients, loyal fans. Kunabantu engithena uma sengishaya kanjani kodwa bathi Khehlelezi thina sisebenzisa into zakho. Thina sisebenzisa into zakho, asinankinga, siyakwazi amandla akho. Kunabantu abahlala emizini efana neyami, abahlala abadrive imoto eziphezulu ukudlula ezami, basayidrive namanje. Bathi ndoda thina sifike kuwena sihamba ngamapolo, sifike kuwena sihamba ngani. But we know kunomuntu ongalungelwanga izinto zakhe owabuya kumina, wabuya more than 3 times eza kumina. Ngithi ake sizame lokho, ake okwesi4 yaqala into yalunga. Phela sikhumbule bafowethu ukuthi nomuthi unoNkulunkulu phakathi. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uJesu ufika esihlahleni somkhiwane uzokha ama-fruits. Mayifika uthola sinama fruits, uthi lesi sihlahla namhlanje mkhiwane ngiyaqalekisa. Kungenzeka uthema ufika wafuna impande kanti ngakunika isihlahla esaqalekiswa. Kungenzeka uzothatha umuthi kumina kanti wena uNkulunkulu waqalekisa wena. Uqaliswe kanjani? Uzowusebenza kanjani umuthi ungazwani nabantu bakini? Usebenzisa kanjani umuthi ungafika ngahlambuluka kumina ukuthi wabulalwe inkabi izandla zakho igcwele igazi?
ngoba kunezinto kumele siqale sibheke ukuthi for the fact ukuthi umuntu usebenze ukwenzile yini 1 no 2 no 3. Uma ngempela uphikelele endleleni empumelelweni uthi noma umuntu ungasebenzanga kuwena, you don't fight nenyanga, because even if you fight nenyanga ngeke uyiwine leyo nto, never. Uyathanda uthandi ngeke uyiwine impi yenyanga nawe. Uzofika kimi uthi umuntu awusebenzanga ngicela imali back. Singajajani nje lutho, musana ukudlala ngenyanga zakithi. Uthi uzofuna imali back ngiyibank, qala uyofuna imali lapha eprivate hospital. La ukufike khona ukukhokha imali o 300,000 jika shona umuntu wakini. Hamba kuyofuna imali ushonile umuntu wakithi. Ukhokha imali kudokotela uthi uyolapha umkhuhlane uqhubeke futhi usakubambile. Uqhubele komunye udokotela. Ake sibone uline abantu bayofuna emandiyeni imali zekuthi umkhuhlane awupheli. Before nizodelela inyanga, I will continue still stand ngiyilwela inyanga zakithi noma zingangizonda noma but the day ngishona bayobona ukuthi lo muntu lo. In other ways, let's go to this thing eyakhe nje uKing Bhaka, ngiyaxolisa ukuthinta igama lakhe. Somehow ufana uKing Bhaka ngizomfanisa no brother Egma. Umfundisi lo Egma, to be honest with you guys, that guy comes with facts. Kunama facts eza nawo umbona uthi ya lo muntu, he does make sense sometimes, but even though kokunye sibiye simthatha ngathi uhlanya, but it does make sense. Umbuzo wami bese uthi uzoyenza njani ngelinye ilanga sithi masithi uthola uthi ubrother Egma uyena Jesu bese buyile sezotshela abantu uthi mawufa ngelinye ilanga uthi mawuvusa kuthiwa hayibo uJesu wafika nje okubrother Egma nangamnaka namhleka, because all of you guys manje uEgma manje nimbuka uhlanya, kanti ezinye izinto he does make sense. Nayo ke eka baba lo uBhaka, sometimes it does make sense, but the problem is why attack yonke into ethi nyanga uyayi-attack ngaliphi? That is the question that we need to know. So uyasaba yini mkhulu umthumela izikhukhula zemkhukhule nerasta lakhe? No, Ashwell, I think I need to lecture you. Asenzi kanjalo, kuyasho ukuthi Ashwell maybe uyaqala ungilandela but une star, kuyasho ukuthi dala wangilandela, but no, Ashwell kufana nalento ukuthi indaba ningashani ngezulu. Guys, I am not a witchcraft. I am a traditional healer. I am a traditional healer. I am not a witchcraft. Kudala umuntu wayithakatha endaweni, induna yayimsusa imdingisa ihambe imxoshe kuleso sigodi ayo akha kwenye indawo. Kuleyo ndawo futhi mabefika bembamba ukuthi uyathakatha wayixoshwa. Imagine kuthiwa ngibhizi ngivuthela abantu ngezulu, ngibhizi umphakathi wasendaweni la engihlala khona uzothini? Ngoba mina I will be doing ngithi ngijabulisa nina be social media, ngithini ngomphakathi ohlala kuleyo ndawo. Aqiniswe nimele sime impakamo kwesinye isikhathi kumele ngiyibeke phansi. Ngiflophile, asikuvumeni lokho. Ngiflophile ngamagama engiwakhulumile, ngikhulume ngacabanga, ngifane nomuntu othatha isibhamu wadubula engacabanganga ukuthi after shooting what will happen, kuzoyenzakalani. Futhi thanks to God, because it was verbally, I didn't go and act, because ngabe ngihambile ngawo actor, ngabe sikhuluma maybe sengimosha imali ama bail in ngihambe inkantolo. Thanks God ngisho ngomlomo, but I withdraw my words. Ngiphinde ngiyacela bafowethu, kunabantu abasizakalayo la ama social media influencer, nibagade labo bantu. Bagadeni abantu abama social media influencers, bagadeni. Thank you so much kubo bonke abangigiftayo abanginika ama stars, ngiyabonga kakhulu. It shows ukuthi ni obaba no mama bemizi yakusasa. Nibagade labantu okuthiwa ama social media influencer.
Social media influencer mkade lo muntu, because one, abanye bakhona basebenza ngecontent bafuna ama followers. Two, abanye bakhona bayifunela imali. Three, unabanye abaneqiniso, uthola ukuthi umuntu akakwazi awumazi, udinwa nje into ayibonayo. Kunomnye nje umbona ukuthi lo isikolo asikho, noma kuthiwa lento ngiyilwisa ngaliphi. Uyambona nje ukuthi lo wahlulwa isikolo, wahamba wawuqoqa insimbi eyodayisa scrap yard, uphilela ukuthi nje khona umuntu nje obsephilela ukuthi asebenze athola into esiswini. So nje angeke khona ilevel abantu ufuna babone ukuthi yabo la phone leyo ngilwe naye lo akufanele, is not my level. So ngizothi bantu bakithi, it's a lesson. Ake niyifunde lento kimi ukuthi I'm a testimony uthi sazi thina uKhehlelezi wako washaywa. Bafowethu noyibheka lento yama social media influencer. Ukhona umuntu wakwashaywa inyanga zonke, kwahlangana inyanga zonke. Inyanga zonke kuze kuhlangane nabantu abake baba seduze kwakhe. Abantu abake baba seduze kwakhe bahlangane nabo, bahlangane obazi ukuthi lo muntu bake baba seduze labantu. Bonke bamshaye. But uthi mawumbheka lo muntu hayi man, akanama record ukuthi ubulala abantu, umuntu nje sihlala simbone ehleka. I-social media izokwakha iphinde ikungcolisa. Kwaziwa nje ukuthi uKhehlelezi umuntu othwele onenyoka kwakhe. Hey, mina I'm a father, proud father. And if I pray. And if uza Khehlelezi esigodlweni uthi uzofuna into yenzeka. And number 3, I make sure I protect my clients. Noma ungangena uyiclient ungisanganele ku social media, ungishaya anginandaba. I will never ungibone mina ngizoma la. Ngithi nimbone njena uphelokazi wakwafika kumina ezofuna umuthi wendoda, indoda esibalekile, indoda yabuya ithe mayibuya uphelokazi ngamnika umuthi ukuthi hamba udlisa indoda. No. Ngenza sure ukuthi yebo impela sizinyanga esibhizi ku social media ukuthi umuntu ongasaza sibone. But umuntu mayize esigodlweni, number 1, protect lo muntu. Mprotect na kanjani? Protect lo muntu. Ngisho ngabuya hlohlo abangani bakhe, athi abangani bakhe hamba umshaya, noma esengishaya, protect lo muntu. Because akekho umuntu inyanga zakithi zifike abantu abasindisiwe befundisi bashaya ubunyanga in such a ukuthi abantu sebeyalisaba isiko. Uma njengamanje singawuveza abantu bebhizi bephakamisa izandla bethandaza, abanandaba necamera, they enjoy because laphana with busy to Heavenly Father, we pray, we praise your name. Uma nganje kuthiwa siyambeni siyovela camera siphahla makhosi amakhulu makhosi, angeke bavela abantu, angeke ngifuna ukuvela. Hey, why sisabi isiko lakithi? Why abelungu bafike, they washed away, they've bluffed us, bathatha amagugu ethu, bafika bafaka uJesu phambili. Yes, aspeak, but this thing, it's very deep. Angimzondo umuntu osindisiwe, but umuntu osindisiwe uyamzondo uKhehlelezi. Why? Bafowethu ngiyancenga singazondani. Ngike ngakhuza mina kwiward yethu lapha eward 60 kuxatshana. Umakhelwane uthola ukuthi umakhelwane asakufuni kulwela lento ye-MK organization ngathi bafowethu siyabantu bandawonye. Why kumele silwe? Sibangani? Somakhelwane sizoxatshaniswa yi-organization, sibangani singalwi? So namanje ngizosho why umuntu osindisiwe mina ngikukhonzile ngeke, it's not easy ukuthola ukuthi inyanga ishada umuntu osindisiwe. Why kufanele sizondane? Bafowethu ngibonga kakhulu ukuba khona ku live wami. Zonke izinto eziyolandela ngishaywa ngenzwani, it is well. Lithi iBhayibheli ilizwa limthandanga uJesu, akubona bonke ababemthanda, bamkhaphela, bamphimisela ngamathe benzani, akubona bonke. uNoah uthi asakhena umkhumbi, akubona bonke abantu ababemthanda uNoah, akubona bonke futhi abantu abamlalela uNoah.
Moses uzokhipha abantwana bakwa-Israel, uyabakhipha ezweni laseGibhithe. Lalela bathini mase behamba ibanga elide bayahamba, uzubona ukuthi abanye abantu especially ama-social media influencer benze ezinye izinto ngenxa yendlala. Konomnye ngamuzwe qamba amanga lihlaza athi mina nje ngaye ngafika kuKhehlelezi ngithema ngifika lapha, amanga alihlaza, uyi-content creator. Enenye into ofika ngimangaza, why ufika uze kuKhehlelezi sibe u2 ngikuprotect esigodlweni, ngiprotect isithunzi sakho, but wena udecide ukuya kwi-public ubuzofuna usizo. Ukhumbula ukuthi idlozi likuhlola usasuka endlini, likuhlole noma usufikile, liyazi ukuthi kahle kahle wena what are you here for. Kunomuntu ofika esigodlweni engafuna isizo ngoba ufuna nje ukuzoyenza lento ayenzayo. Ukhumbule ukuthi lapho asidili, idlozi alidili, idlozi libona nento osazoyenza next year. Kukhona umuntu othi mayifika esigodlweni idlozi limthanda, yabo lo dakho blue. Khona umuntu wakho afika esigodlweni 4 times izinto zingalungi. Yazi selethwa yini? Okwesibili, okwesithathu washo athi ngilethwa ukuthi awufani nalezi zinyanga ukuthi hey awukahle wena, hey soka la angeke uthi uloke unesineke sami, uloke nje unesineke. Kuwabanye odokotela ngabe sengikhokhise ngakhokhe. Okwesi5 saqala izinto zathi labo bantu abanye babo they sponsor manginenkonzo ezinkulu, yibona abangisupportayo bangibambisa. Abanye babo ngizokusho ngakufihli lokho, even though ngeke ngikhipha amagama abo, every month bayazi ukuthi kunalento okuthiwa kweshumi, because one day abantu bakithi masiyohlonipha lento kaJesu. uJesu siyazi ukuthi njalo ngesonto siyasonta, njalo ngesonto siyanikela, ngoGood Friday sekunale umkhosi wePhasika kumele sinikele. The day you understand ukuthi abantu abanisiza abazinyanga, abaniphahlelayo emsamo, abanikhulekelayo njalo ngenyanga kumele ngikhiphe u10%, the day niyobona izinto zenu zishintsha. Ngoba inkinga yenifike nibuka uKhehlelezi, kanti mina I'm just a young boy 1990, but kunaleli khehle likumina elikwenza ukuthi mawulele ebusuku uphuphe, yilona elifika kuwe ebusuku. Ulihlonipha ngani, ulijabulisa ngani ngelinye ilanga? Ngoba nje kube kanye nje ukubuza ubone ukuthi kuyoshintsha kuphi. Inyango ihambayo one day, inyango ihambayo ukuthi mkhulu uyifonele ngicela ibank account ngifake nje okweshumi, ngicela ukufaka nje 10%. Kodwa nikwenza kulabo bafundisi baseNigeria nabakogana ngoba bakhuluma isilungu, nikhohlwe ukuthi izinto zenu, imoya yenu ibanjwe yithi. Ngizweli bengithi nje ngizonivezela. In conclusion, cha ngiyahoxa empini, angiyena umuntu wempi. Cha baba, ngihlonipha umndeni wakho nawe mfokanzama, ngokwasemkhathini wakho nawe, ngokwespiritual sakho nawe uyinkosi, ngihlonipha lokho, angilwi. Ngiyawuxolisa emndenini wakanzama, ngixolise kubantwana bakhe abangibukile, ngixolise kubo bonke. Ngithi bafowethu, umndeni wami, omakoti bami, imomondiya zami, ningangikwateli bomama, nihlale nitheke imi igama eningishaye ngalo. Uma baba usithethisa wena endlini, masimoshile usithethisa, usikhuza sikulalele, bekuyisikhathi sokuthi na usihloniphe, sibone ukuthi cha ngiyathoba kunina bomama maZulu, ngiyathoba makubani, ngiyathoba kunina kakhulu nabantwana bami, ubaba wami, stepfather wami, ubaba umoyo. Ngiyathoba baba, amagama ngiyawahoxisa. uBhuti ngiyazi, uBhuti omdala lo, umdala kunama, ukazi ungifundisa ukuba isidlwangudlwangu. Ngiphinde ngithobe kumachiya, uMamtolo, ngithobe kunina nonke, ibandla lami lesithelo sikaJehova ngiyathoba. Kubalandeli bami bonke kade beworried, bengibhalela ama-essay, izinto ezinde, ngiyathoba. Cha, esigodlweni sesingaqhubeka sisebenzeni. Abantu ngiyazi ade befika esigodlweni kuthiwa umkhulu akasebenzi, bengisazama ukulungisa lento ngoba bengingeke ngiyongena esigodlweni inhliziyo
ibhlungu ibomvu. Ngiyasebenza kusasa esikolweni, ngiyasebenza futhi nangoLwesithathu ngizobe ngikhona esikolweni. ngoLwesine ngiyazi ama-comrade azongibona amanye athi hawu mkhulu, impela amazone wonke azobe lana eDr Pixel Kaseme kuyohlanganelwa eBridge City, wonke abantu beMK, nami ngizobe ngikhona. I-portfolio ka-disaster ngizobe ngikhona lapho. Indlela yethu ibheke laphana endaweni yaseHezemiya, siyonikela komunye umuzi washa waphephukelwa imize u2. I will be there ngiyonikela, nami ngizofika ngikhiphe nginikele. Ngibonga kakhulu bonke abantu abazo-attenda le yaka disaster eholwa uNdabezitha. Ngiyabonga kakhulu bonke bafowethu. Ngiphinde ngiye kwipolitiki mabe khona engibagxobile nakhona ngithobela ngezansi, ngoba ngibhilivela kulomthandazo ukuthi sithethele lizono zethu njengoba nathi sibathethele labasonayo thina. Uma kukhona engithi mangihamba athi wanginyathela uKhehlelezi wakhuluma igama, ngiyamnyanya lo mfana, ngicela ukwehlela ngezansi, ngiyathobeka. Cha, ngiyathobeka. Ngiyaxolisa nje. I am humbled, so humbled. Uma ngakunyathela uza kimi ungangizeli ngempilo ka-social media, because impilo ka-social media sizokuvuma ukuthi inamadimoni somehow, because abelungu they were here vele inhloso yabo was to colonize our mindset. Babezosicindezela imiqondo yethu ukuthi sixabane sodwa. Ngeke ubabona abelungu namandiya bexabana ku-social media, but it will always be Africans. Ithina abantu abamnyama esixabana sodwa. Asinqeni ukuthi sesinenkinga ukuthi sithathe indaba zethu sizozineka ku-social media. There is no solution ku-social media, but it's to expose each other. So I'm not trying to be controlled by the spirit of demons. I know when the devil wants to control my life. That is why I'm so skeptical. So I'm just here to say, guys, I withdraw my words and I'm so sorry. And ngiyathokoza bogogo bonke abangilandelayo, ngiyathokoza bomkhulu, ngiyacamagisa, camaku, thokozani, kunina nonke zindlondlo, amandiki, amandawo, bonke ngiyathokozisa. Nilithola uxolo lwami, ngeke ngibe umholi ngiphinde ngibonakale ngisiqhwanqwanga. Akuhlukane isiqhwanqwanga nomholi. Ngehlela ngezansi kunina nonke bafundisi. Ngicela niwushare ulive wami kakhulu, nize niyokhombisa nogogo lo enike namxoxela, ubaba enike namxoxela, nibone behavior. I will admit ngimisbehavile. I did misbehave and uNkulunkulu ngizomvumela. Mayengigweba engishaya ngoswazi, ngizokuvuma lokho ngoba amagama engiwakhulumile akuwona amagama ebishop. Ngehlela ngezansi. Abangifunayo Friday bawungithola eGoli. Inamba yami yokubhuka eGoli ithi 066 00 266 33, noma phuthuma epharmacy. Epharmacy khona iLofen Commissioner, uyobhuka kusisi khona lapha. Ubhuke ngizobe ngihlola eGoli 066 00 266 33. Phuthuma epharmacy uzothola khona la ubhukwa khona. Bonke amaswazi abase-Swaziland ukukhala kwenu ngikuzwile. Swaziland yonke on Saturday ngizobe ngihlola from 9 o'clock ekuseni kuze kuyoshaya 4 p.m. Ngicela ungi-WhatsApp right now. I will be sending you inamba yase-Swaziland ozobhuka kuyona. Swaziland, I'm coming this Saturday. Sunday ngizobe ngisonta khona futhi ngisiza abantu futhi mahala. Kunomehluko wosizo lwasesontweni, kunomehluko usizo ozolithola esigodlweni, because esigodlweni ngizobe ngiconcentrate kuwe sekunika lolu sizo olu very deep. WhatsApp enambeni mawuse Swaziland, you can WhatsApp me right now. Enambeni ethi 071 130 78
08 071 130 7808 number ka WhatsApp wami leyo. Nala eThekwini manifuna ukuzohlola, you can go wenze appointment yakho laphana epharmacy yami naseMaritzburg ngaya 176 Peter Maris pharmacy yami khona laphana. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngibonga ukuthi nimosha idatha lenu, but today anilimoshanga idatha. I hope umuntu ongilandelayo okade waqala ukungilandela ufunde ukukhulu kumina, nanoma lento engiyikhulumela izoyenza ukuthi noma kuthiwa ngibizwa kwenye indawo imndeni yalwa, ukhona ozokwazi ukungilalela ngoba ethi uyisibonelo esihle. Umuntu kade plan ukuthatha isivama ubulala umuntu angakwenzi. I am the leader and I am the example ukuthi isibhamu it is not the solution. Destroy umuntu ku social media, you won't gain anything. But ngelinye ilanga lamalahlo afaka ekhanda lakhe ayobuya ephindwe kaningi ezofaka kwelakho ikhanda. Umuntu okudestroy ku social media moyeka kudestroy, but uNkulunkulu nedlozi lakini liyokuphendulela. Ngiyabonga, siyobonana eSwaziland kushubile Sunday. Ngiyeza nabafana bami TRT, cha siyodressa nje kakhulu, inhliziyo yami imhlophe futhi anginankinga ukuthi ngilicelile uxolo. uNkulunkulu anibusise, ngicela sikhuleke. uNkulunkulu wokhokho bethu, wena okhethile namhlanje ukuthi ngizoyenza lo live. Baba, lokho thema ngikusho phambi kwesizwe sakho ngikushilo. Bogogo, lokho enithema ngikusho phambi kwesizwe sonke ngikushilo. Ngikhulekela Nkosi esizweni sesilo, isizwe sonke esingibonayo, ngicamagwisa esizweni sonke esikhona, amakhosi nezinduna, ngizoxolisa kubo bonke obayede, bonke engingabahloniphanga. Ngiyakhuleka kuzo zonke izithunywa nezidalwa ezihlanganisa imimoya yasemkhathini. Ngizoshweleza Nkosi, ngithi angiyena umuntu wodlame kodwa ngumuntu onomoya othobekile. Abangaboni udlame, abangaboni umuntu olwayo isixhwanguxhwangu, kodwa babona umuntu othobekile ngaso sonke isikhathi. Egameni laphakade ngiyakhuleka Nkosi, namanje lala nabantwana bakho abalalayo abangasebenzi Nkosi, ngiloko ngibanika imisebenzi, abathi bafuna ukuza mina Nkosi bevinjwe izinto igigaba, benze Nkosi indlela zabo zibe mhlophe bazofika kumina, ngoba ngelinye ilanga kukhona bayoshintsha, kukhona Nkosi abezwe Nkosi kukhulunywa kabi ngegama lami, kanti uSathane besebenza efuna bangaphumelele empilweni zabo. Namanje ngizokhuleka Nkosi, ngizokhulekela wena Nkosi ukuthi benze Nkosi kungabi nezinto eziyobavimba ngelinye ilanga. Ngegama lika Jesu ngiyakhuleka uNkulunkulu waphakade. Namanje Nkosi akuthokoza idala kubantu kade sebeshisa impepho bekhombisa ukuthukuthela kwabo Nkosi, amadlozi ababajabule bethi mabelele ebusuku uNkulunkulu waphakade ifika ingilozi umkhulu manikiniki ayokhuluma nabo ebusuku Nkosi yaphakade, ababusise bonke abathi impela siyaya kuye Nkosi, bangifika inhliziyo yami imhlophe inesibusiso bese ngiyabasindisa. Uthe Nkosi akekho ngiyomthinta ngesandla into zakhe zingashintsha. Ngihole ngesibani sakho Nkosi esingcwele, ngiyongena ezweni laseSwazini. Uyabazi Nkosi abawufiyelela kimi Nkosi, babusise beseza Nkosi, ivule izindlela zabo ngegama lika Jesu ngiyakhuleka, amen. I thank you. Cela nje live wami ushare all over usawubuka. I thank you.